Umbuzo kubazali bethu. Mama, nginombuzo lana. Angazi noma kumina ngedwa kodwa mangithi ngiyabhekisisa akumina ngedwa. Ziningi ingane ezikhala lazo kulesifo esingafuni ukuphela. Mina bengifuna ukuchasela lapho mhlambe ngezwa ngcono. Kanti indaba sala sibaningi kodwa silabo dadewethu nabo bethu abachiyene ngezibongo. Mina bengifuna ukwazi ukuthi kuphi inkinga, ngabe khona lebantu eqhamuka khona noma kulabo bantu esizala yibona. Uthi umbuzo wesibili, kungani kubizwa amagama abuhlungu athi ufuze uyihle kanti wayesimo ubani? Kumbe uyisimo ubani kanti lowo baba singamazi mhlambe ubengumenzi wokubi? Mina bengingafuni ukufanisa naye ngoba izenzo zakhe bezimbi mhlambe mawuzothiwa ngifuze yena. Akumina ngedwa. Akusimi ngedwa isikhala ngalezi nxiba eziningi izingane esikhala sonke kulesifo futhi abanye bethu abasaphila ukuphila emhlabeni bafana le nxiba lalo kuphola kubo. Angazi noma kuyezwakala abazali bethu. Siyafisa ukwazi nenjabulo nathi namaphupho amahle ngempilo yethu. Angathi ingane ayifuze uyihle mesingamazi ufuze nesingamazi. Kanti nomama mhlawumbe ube ngumenzi wokubi mase nefundisa ingane nayo uzoba umenzi wokubi futhi. Nabe sifuna ukwazi lokho bazali bethu. Singatshelana sitshela namaqiniso hayi kunokufihlelana. Kuningi amaphupho esidlule ngawo ngempilo yethu esifuna kwenzeke kakhulu. Baningi abafowethu esingenabo namhlanje emhlabeni bafe ngalelo hlungu, bafe ngalezo nhlungu. Abanye abakutholanga ukuphila ngenxa yokufihlelwa okwanele.